Mama. Uyangizwa? Ma. Mawe. Wakati ukhuluma noJamile ngikhona mina. Mama. Kodwa bese lubatshelile bona thina besele sikulungele ukuhlangana nabo. Kodwa seleke iPA kaAbabukhara. Umphawe bonyana sihlele kodwa umunye umhlangano. Ngiyathokoza. Hayi, ngisabakhuluma nomkhaya. Angakusalotshizwa la ekhaya. Umuntu manje uyagena uyabhudukela. Bamlibalele khaya. Lotshaha. Ukhara ubenjani namhlanje? Kuhle nokho. Udliwa yini? Ngilarela kodwa nomnakwena. Akusinguye. Khaya ngibabuza umbuzo. Ukuthi ngibamphendule kanye. Nguwe umngane